Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bathi bazojoyina ukukhulela ngoqo wombhikisha abamatekisi KwaZulu-Natal ozoba ngomhla ka-10 kuJuni la bazobe bezwakalisa khona ukukhalaza kwabo ngokunyuka mawala kwentengo kaPetrol. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landula khona le video. Mangiqala usijona leli khasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwa nomothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Isanthaqa KwaZulu-Natal ithi izopaka amatekisi joyine labo abazovala thaqa izwe ngomhla ka-10 bebhekishela ukunyuka kwentengo kaPetrol emba eqolo. Lokhu kushiwo ukhulumela isanthaqa esifundazweni uMakungu uthi bazwile ukuthi khona abantu abazokwenza i-national shutdown ngenxa yokunyuka mawala kwaPetrol omba eqolo. Nakanjani sizobajoyina abazovala izwe soqala sihlangane nezinhlaka esigqugquzela umbhikisho nokuvalwa kwezwe esikhuluma. Uhulumeni akayiqhasi ngalutho imboni yamatekisi konke sikwenzayo esithutha umphakathi kuphuma ephaketheni kuchaza yena uMakungu. Ubalule ukuthi ukukhuphuka kwemali yentengo kaPetrol ngalendlela kulimaza ibhizinisi lamatekisi. Ucizezele lokuthi njengoba ekhuphuka ngamawala intengo kaPetrol nabo kuzobaphoqa ukuthi ososeshi KwaZulu-Natal abangu-254 bekhuphule intengo yokugibela kusukela ngomhla ka-1 kuJulayi. Kube wathi impi yabo abayibhekisi kubagibeli kodwa bayibhekisa kulaba abakhuphula uPetrol nakuhulumeni imbala njengoba imboni yamatekisi ayisizwa ngalutho. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section.